Sanibonani balaleli be-SATV Scoop. Namuhla sibuka iziqephu zakamuva zama-show eniwathandayo. Lapho izimfihlo, uthando nezigameko ezingalindelekile ziyavela. Ngubani ozophumelela? Masibone. Inkontileka enkulu yebhizinisi, kodwa uhlazeka ngezinsolo zokukhulelwa nokukhipha isisu. URagav uyamvikela. Kwavela ukungaboni ngasolinye phakathi kwabo, kanti izenzo zika-Asha zibhidliza umshado kaMansi. URagav uveza inkohlakalo kaSoluchan kokwenza umshado kaMansi ukhansela. UPalvali uhlala eqinile ebhizinisini futhi ulinga uRagav ukuze abuyisele izikhiye zakhe zesitolo. Kodwa uSoluchan akaphumuli, uqala amasu okuzibuyiselela. URagav uveza uPalvali ekhaya, kwenza uViraj ambambezele futhi amkhiphe esitolo. UPalvali ubhekana namaphupho amabi nokudumala, kuyilapho uRagav aqhubeka nokuhlela izenzo ezimbi futhi athumela uPalvali kude. URagav athumba uPalvali futhi amphoqa ukuba asayine isivumelwano somshado ukuze asindise iNikhil ejele. UPalvali uyavuma ngokungathandi futhi bagcine beshade. Ngokukhathazeka okukhulu uyawa ngenxa yokucindezeleka. UPalvali ubhekana noRagav esidlangalaleni ephathini, emdlalisa ngamacebo futhi efuna iqiniso. Ubudlelwane babo buqala ukuguquka, izikhiye zesitolo zibuyiselwe, futhi amasu kaSoluchan avela obala. Ungaphuthelwa elinye ithuba kuStar Khanya ngoMsombuluko kuya ngeSonto ngo-7:30 lapho ubuhlakani buhlangana nesiphetho. Ngiyabonga ngokubuka. Ungakhohlwa ukucindezela like, subscribe, comment bese ujoyina umndeni wethu ukuze uhlale uvuselelwa ngeziqephu zakamuva zama-TV shows owathandayo. Sibone kusasa ngeziqephu ezisha.